أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bakhumbuze abantu lokhu asebekukhohliwe kusho umdali eQuranini esambulweni esingcwele, ngoba vele wena ungumkhumbuzi wabo. Uma ngimnandi uzongigwinya uhambe nami, kanti futhi uma ngibaba uzothi usungifakile emlonyeni wakho bese uyangithimisa wena owabona umuntu ethimisa amathe noma elahla amafinyila. Kukuweke mntana sekhaya ukuthi wena ukhetha ukungenzani wena. Lona ke bafowethu uNtsimi intombi ezivuna la ithanda khona uSidunsembazo. Iziyabule zensizwa inkunzi emanqindi. Uma qhamuka kunyonyi insizwa kubaleki intombi zibe zingesabi yona zibe zesaba amasokazo. Untombi ziyamahalela, untombi zimcela ukhisi. Isamba nesimba umgothula lezinye zumba engawulali. Umkhova othakathe mina eminye imkhova ithakathiswe ebusuku. Umkhova oyithakathelayo umkhova ongafostwa umuntu, umkhova ongafostwa umthakathi. Umkhova okhunkula emini. Nganza kwethu bafowethu nodadewethu, uma ngenza kanje ngithi kulabo bantu labo abangithukayo nalabo abangifonelayo bangithuke bangitshela indaba zami, uma ngabe lokho kwenzayo kuyaholela, qhubeka ukwenze mntana sekhaya, angeke ubulawe indlala mina ngikhona. Kodwa ke engifuna ukukucacisha nje kubantu bakithi ukuthi lokho esikwenzayo asithanda ukwenza, kodwa futhi asikwazi ukubuyela emuva singakwenzi, ngoba konakele abafowethu nodadewethu. Izwe lonke lase-Afrika, izwekazi lase-Afrika lihambe bomnyameni. Siyazi ukuthi lokho esikwenzayo anikuthandi, sinikeza kona vele sazi ukuthi anikuthandi. So uma ukuthi nisithuke kulungile, ayikho inkinga. Zonke ithunywa kaNkulunkulu asikho esingathukwanga. Ngisho uJesu uqobo lwakhe, ngisho uMuhammad uqobo lwakhe wathukwa wabizwa ngomthakathi, wathukwa wabizwa ngohlanya. Ngisho uJesu uqobo lwakhe impela uYeshua uyasho embhalweni ongcwele ukuthi asikho isithunywa sikaNkulunkulu esake safika kubantu bakubo safike semukeleka kahle. Ngane zakwethu-ke ngithi-ke mina ongizwa ngimnandi uzongihlafuna angigunya ahambe nami, ongizwa ngibaba uzongithimisa wena owabona umuntu ethimisa amathe noma ethimisa isikhwehlela noma elahla amafinyila. Ngokandaba ezitha-ke lo oyithobayo phambi kwenu, ngizonitshela iqiniso bafowethu, noma ngabe niyalithanda noma ngaba nilithandi, noma ngabe limnandi noma ngabe libhlungu, kodwa uma ufunda incwadi kaJohane 8 kuverse 32 ithi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Ngalamazwi ngithi asikhululekeni bafowethu, kudala sihambe bomnyameni. Ngizozama mina ngeindlela zonke ukuthi ngiliveze iqiniso njengoba linjalo. Olibonayo good luck, ongaliboni hard luck, kodwa mina ngihleli eqinisweni njengoba ngizoletha kuwe njengoba linjalo. Angibongeke ingane zakwethu, awuqala umshikashika. Nginithanda nonke emakhaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.